Mhlawumbe la uzongena. Ngifumbethe isililo semphefumulo engenacala kunini ngibalisele iyakhala. Izingane zawushulwa zifuna abazali bazo inkinga ngishoda ngamagama. Ngoba futhi uma kukhona oyaziyo le ndaba bengicela aphume lobala ungazufe nenhliziyo enecala. Kwangathi uyasindwa yini uphetheni mntaka baba. Uphethe ulwazi olungatheni engithi angizolucobelana naso isizukulwane esizayo. Mhlampe kulolu lwazi engifumbethe ngase kube khona okusizayo. Bafowethu nodadewethu ujahe impilo kuyabulala hlezi kube nginekhono lokucula bengizoniculela amagoma ngoba benonembeza kade bafa sekusele imizimba nemiphefumulo sami semalibeni sokungcwaba. Kanti-ke ukufa kwami kwazi kwesokunxele kunukelwa yigazi. Le mphefumulo elichitheke ey'ngozini zey'moto ngenxa yophuzo oludakwa nayo. Bakusukela ukufa kuhambe ekuteni ingenakhaya bakuletha ey'mpilweni zabo ngenxa yophuzo oludakwa nayo. Ngiyasinda mntaka baba cela ungithwalise ngoba Bayakhala abangasekho bazawuvela ugoqo lomhlaba ngoba lento ayisekho ngoba nemfihlo yokuphila yagqitshwa kudala kuthiwa sesiziphilela umathanda kanti kuvalele isini unembeza kona semzansi uthi qhubekani ukubulalana usukuze waze wakhathala itemateka siyothini emazulwini masifika kubaba ngoba ke kwaphenduka amatafula usathane efuna ongokwakhe kumthaniya uthi ngikubhekele umhlaba wakho nabantwana bakho ezinhlizweni nasezingqondweni zawo yimi obusayo uthi ubungakukholwa lokho wobavula isikibha uzohlangabezana nembhali kwelimzimba lokho kungufakazi ukuthi kubo ngiyaphila bathi kunyawo alinampumulo ngihambe ngaze ngafika emathandweni qagelani-ke inhliziyo yashonile isemalibeni ishiya gcizelele ithi impela lukhu uthanda emhlabeni kanti-ke esandleni ngiphethe ifosholo kade ngiyongcwaba izolo bengiyofihla amaphupho ami kunini ngizama empilweni akuhlangani uzungixolele dlozi lami kodwa tshela mina lo msebenzi owufunayo ngizowenza kanjani ngoba njalo uma ngiyohlola kuthiwa uwena ongivalela imali tshelani mina-ke nithi ngiphile kanjani ngoba saqala nani isililo kuthiwa abanye benomhlaba ethola umsebenzi bashaya amaphiko baflethela okhokho mkhulu okuyibona kanye abayizingqululu yanelezi inkehla kazimthukeleni bazukulu Indaba yaqala mhlaza lwesifulathela isiyobili. Liyamemeza ikhehla phela ekhaya sokasala amaxoba azukulu bagcwele amathafa. Abanye bakhetha ukufulathela izandla zobukhokho omkhulu baba umhlaba kaZalusile. Balifulathela isikompilo balandela iy'nkolo zamaNgisi manje idlozi balibiza ngedimoni. Ngoba liyakhuluma leli khehla sagula lithi ngidedeleni ngikhulume ngike abagula ningathuki ningibona ngicela uqadole ithuna nami ngicela ukhula bengicela ningiboleke amageja ngiyohlakula ngoba imiphumela yokungcwaba bukamama nekhaya izovela ngekudala ngincamela ukushiswa kunokungcwatshwa kulamathuna kamasipala kubanike namuhla ngifumbathiswa isikhali kuthiwa ngizoqeda ngani bantu abami obaba bethu bavukile emathuneni besemzwini wathuka ubabekazi wathwala izandla ekhanda wathi kwenzeke kanjani phela bese waxosha indodana emzini kababwabo wathi ayiphuma iphele yena uzofuna okungokamfowabo bazalwane hlambulukani ususondele umhla wokuphela makholwa wozani endlini engcwele niyamenywa sulalezo zinyembezi usanokhala ningalibali inkosi namandla ngikhuluma iqiniso mongameli kwenze njani wavele waphalaza igazi kulungileke sesiyazi ukuthi yonke le mzimba engcwatshwa mihla namalanga ishonaphi ningathukile nisibona sinxibile bese asifaniselane nemisebenzi yenu niyenze bumnyameni ilanga selishonile osonke kwajulile.